Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nginguSpooky N. Siyaqhubeka nombhalo wobuciko obizwa ngokuthi Ubhuku Lwamanqe. Sisafunda inkundla yokuqala, kodwa ke namhlanje sibheka isigcawu sesihlanu. Kusemzini kaThamsanqa, yihora leshumi ebusuku, bathe bengena nje emnyango kwakhala ucingo, aphuthume aluthathe uThamsanqa. Sizokuma kancane ukufunda, ukuze sichaze, sihlaziye, sicubungule. Siqeda ukufunda amagama abhalwe ngefonti ehlukile. Siqeda ukufunda amagama afakwe kubakaki. Ngokomdlalo, lawo magama siwabiza ngokuthile. Sithi ayimiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Siboneke, imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela isethulela isizinda. Siyazi sonke isizinda sithinta okuthathu okuyilokhu okulandelayo: indawo, isikhathi nesimo senhlalo. Kodwa ke kuyenzeka ke ukuthi isizinda esitholakala ngaphansi kwemiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela ingasethuleli konke lokhu kokuthathu. Futhi akuyona inkinga leyo, ngoba enkundleni ngayinye kunezigcawu ezahlukahlukene, nakanjani siyogcina sikubonile lokhu okuthathu kuleyo nkundla leyo. Ake sikhulumeke ngalesi sigcawu-ke. Lapha kulesi sigcawu, kule miyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela, sithola indawo kusemzini kaThamsanqa. Isikhathi esanamuhla, kunezinto ezifana nezingcingo. Umbhali lapha uthi bathe bengena nje emnyango kwakhala ucingo. Kuyacaca ke manje ukuthi okungekho kulokhu okuthathu okuphathelene nesizinda kule miyalezo le esikhuluma ngayo manje yisimo senhlalo. Asiqhubekeni ke nokufunda. uThamsanqa ehefuzela. Kukwamathonsi lapha, nguThamsanqa okhulumayo, ngingakusiza. Unkululeko lukaklazwe phansi ucingo. uThamsanqa alubuke ucingo lolu, amangale ukuthi ngubani omnqaphela kabuhlungu kangaka. Abanye abantu banesikhathi sokudlala. Ukhona umuntu ongashaya ucingo ebusuku kangaka, kepha anqaphe nje. Uphindisiwe, emangele. Hawu, wakhuluma wedwa nje sithandwa. Kwenze njani? uThamsanqa. Akusona lesi sichwenzi somuntu oshaya ucingo, kepha angathi vu, agcine ngokunqapha maqede alugaklaze phansi ucingo, akhumule ibhantshi aliphose phezu kombhede. Uphindisiwe, mhlawumbe unqapha ngoba ningezwani, wagcine elubeke phansi. Uyazazi izigqobo zocingo lwasemgwaqweni ukuthi zicasula kanjani. Uzophinde ashaye futhi uma ezimisele.
Kusesenjalo luphinde lukhale futhi ucingo aluphuthume uthamsanqa. Yebo, ngingakusiza. Kuthi nya nya nya. Kusenjalo lapho elungiselela ukulubeka phansi kuzwakale unkululeko, ehe, gaxa futhi ucingo, uthamsanqa. Kuthi qifi enhliziyweni ebhekise kuphindisiwe. Nxa luphinda lukhala futhi ubuye uphendule laba bantu bakho. Intukuthelo isijuza ngomjuluko. Sizokuma kancane ukufunda sichaze sicubungule. Sithena ngenkathi singenisa lesi sigcawu. Sabheka imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Sathi siyibona ngezindlela ezimbili, ngefonti ehlukile kanye namagama abhalwe kubakaki. Ake ngiphinde ngiwafunde amagama abhalwe kubakaki kuloku esesikufundile. Ehefuzela lugaxazwe phansi ucingo, alubuke ucingo lolu, amangale ukuthi ngubani omnqaphela kabuhlungu kangaka. Emangele akhumule ibhantshi aliphose phezu kombhede. Kusesenjalo luphinde lukhale futhi ucingo aluphuthume uthamsanqa. Gaxa futhi ucingo. Kuthi qifi enhliziyweni ebhekise kuphindisiwe. Intukuthelo isijuza ngomjuluko. Lamagama lawa abhalwe kubakaki nanoma engabhaliwe ngefonti ehlukile, kodwa ayingxenye yemiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela, futhi asivezela isimo senhlalo. Umuntu ogaxaza ucingo nje kusuke kungumuntu ocasukile. Umuntu okhumula ibhantshi aliphonse kusuke kungumuntu ocasukile. Umbhali uphinde akuveze ukuthi okwangempela wayethukuthele uthamsanqa. Umbhali uthi kuthi qifi enhliziyweni intukuthelo isijuza ngomjuluko. Ngakho-ke sesiyasibona isimo senhlalo ukuthi ngesinjani. Uphindela emuva ngabomu nje. Umbhali ukhethe igama elithi aliphonse. Sesiyazi ukuthi uphonsa ibhantshi. Yindaba umbhali angabhalile ukuthi akhumule ibhantshi alibeke phezu kombhede. Ukube ubekhethe igama elithi alibeke besizobona ukuthi cha, uthamsanqa akanalutho nje. Uzikhumulela ibhantshi lakhe, uzibekela ibhantshi lakhe. Kodwa ngoba umbhali ufuna ukudlulisa umyalezo obhekiswe ekutheni uthamsanqa ubengasadlali namuntu, uthamsanqa ubesecasukile. Uphindisiwe emangele, ngubaba yini? Kwenzenjani manje thamsanqa usubhodlela kimina nje? Bakuphi laba bantu okhuluma ngabo? Thamsanqa uthi ngithini? Lo muntu ufuna wena uphendule ucingo, kungakho enqapha nje uma luphendulwa yimina. Uphindisiwe esadidekile yindlela uthamsanqa ekhuluma ngayo. Lukhale futhi ucingo aluphuthume ngokukhulu ukushesha ngelokunengwa. Hey muntu ndini, khuluma okufunayo uhlukane nathi.
Nkululeko kuhleke ngoba uthi muntu ndini phindisiwe. Ngaze ngajabula ukuzwa iphimbo lakho elimnandi. Ngingakuchitheli isikhathi njengoba wazi ukuthi sengibuyile. Ngiyeza. Lubekwe phansi ucingo ngesikhulu isankahlu lesi. Usalubambile kuduma izihlonono ezindlebeni kuphele nasozwaneni. Uphindisiwe ngokufutheka. Ufunani nku abindeke ngokuqhamuka kukaThamsanqa alubeke phansi ngokushesha. UThamsanqa, kwenzenjani Phindisiwe? Qedela lelo gama. Ngubani lowo obukhuluma naye? Ahlale eduze kwakhe. Uphindisiwe ebindekile. Ngunkululeko. UThamsanqa ngokufutheka. Ubani lowo? Uthini? Sizokuma kancane ukufunda sihlaziye sichaze sicubungule. Emdlalweni sithola inkulumo mpendulwano nenkulumo kayedwana. Kuyenzeka ukuthi inkulumo mpendulwano isethulele udweshu lwangaphandle. Kuyenzeka ukuthi inkulumo kayedwana isethulele udweshu lwangaphakathi. Kulesi sigcawu siyalubona udweshu lwangaphandle ngoba sethulelwa inkulumo mpendulwano phakathi kukaPhindisiwe noThamsanqa. Sengathi futhi izoba khona phakathi kukaPhindisiwe noNkululeko. Okwesibili, emdlalweni sithola Umoya nethoni. Umoya emdlalweni umayelana nesimo sabadlali. Uma abadlali basesimeni esithile, abadlali babese bebeka inkulumo egqamisa leso simo abakusona. Leyo nkulumo yabo sibiza ngokuthi yithoni. Kulokhu okuncane esikufundile siyawubona umoya owokucasuka owentukuthelo. Siyayibona ithoni eyokucasuka eyentukuthelo. Uma ngabe umfundi noma umlingane efuna ukuphinde athasisele kulokhu, makahambe ayobukela alalele ividyo ekule channel ethi The Curriculum Breakdown enesihloko esithi ukuhluza inkondlo, ngoba iyakucacisa futhi noma iyathasisela futhi mayelana nomoya nethoni. Asiqhubekeni nokufunda. Uphindisiwe uyisikhomololo nje. Yisoka likanokuphika. Ubuza ukuthi kangimbonanga yini ngoba kwabo bathi uhambe nami. Uyaqhaqhazela manje. UThamsanqa, yiloko nje akushilo? Manje uqhaqhazeliswa yini pho? Amgqolozele ngamehlo avutha umlilo. Uphindisiwe ngokucasuka. Uthini Thamsanqa? Ulindele yiphi impendulo? Ngicela singacatshaniswa ubala, nami ngimangele njengoba nawe umangele nje. UThamsanqa, mina kangimangele. Kwenzenjani Phindisiwe? Lukhale futhi ucingo. Uphindisiwe ebuka uThamsanqa.
Lo mbuzo owubuze mina zibuzele wena. Nango-ke futhi asho efulathela engena ekamelweni. UThamsanqa anqikaze ukuthatha ucingo. UThamsanqa, phindisiwe buya uthathe ucingo lwakho. Asho efulathela engena ekamelweni elushiya lukhala ucingo. Uphindisiwe ngokufutheka. Sikhohlakali ndini, ufunani? Hlukana nomoya wami. Kangikuhluphi ngalutho ngoba savumelana ukuthi lemfihlo yaziwa yithina sobabili. Ngalokho ube uyagcina ngci ukushaya ucingo ngalesi sikhathi. Ngaze ngilahlekelwe okukhona ngokungekho. Alushaye ngesikhulu isankahlu ucingo, aqonde lapho kungena khona intambo yocingo, afike alunyomule. UThamsanqa ngomoya ophansi. Ngisaphinda futhi ngibuza ukuthi ngubani lona othi akahlukane nawe phindisiwe? Uphindisiwe awaqanule ngokunye amehlo ngoba ubecabanga ukuthi uThamsanqa akezwanga. Ngelokubibitheka, Sithandwa, kusho ukuthi awukangethembi nanamuhla lokhu. Aqolozele uThamsanqa ngemvula yezinyembezi. uThamsanqa, ukusho ngani lokho? Ungizwe ngithini? Akhiphe izibuko, abheke ngakumkakhe. Munye umbuzo engenawo ewokuthi uma ubusezinyathelweni zami ubungasixazulula kanjani lesi simo engibhekene naso manje? Uphindisiwe awushaye indiva lombuzo azwakale esethi uthando luyabekezela ngisho ngoba enkonzweni namuhla bekukhulunywa ngayo indaba yokudlinzelana. Luthi heqe uvalo athule kancane ezwe inhliziyo ishaya ngamandla abambe isifuba okomuntu ophelelwa ngumoya. uThamsanqa, kwenze njani phindisiwe? Aphuthume afike ambambe ngesandla. Uphindisiwe ngephimbo elihiqizayo. Akulutho, into nje nginovalo olungidabula inhliziyo. Kube ngathi uyantengezela, abambelele ehlombe likaThamsanqa. Ngicela ungiphuzise amanzi. uThamsanqa eqonda ekhishini emkhelela amanzi ngenkomishi, amnikeze, athathe umthamo owodwa, inkomishi ayibuyisele kuThamsanqa. Oh Jesus, ake ngilungise iphutha. Athathe umthamo owodwa, inkomishi ayibuyisele esandleni sikaThamsanqa. Lukhulu luyenzeka lapha kuwe. Angazi-ke noma ukwethembana sekwaphela yini. Ngiyakhumbula ukuthi savumelana ngokungagodlelani izifuba. Ngingazi-ke ukuthi sekwashintsha yini. Engikushoyo-ke ukuthi lenkinga kasilali singayixazululanga.
engagcina kungumgomo waleli khaya ukuthi akulalwa omunye esathukuthele. Kuyangixaka-ke uma sekunenguquko engingayaziyo. Sungahluleka ukuqeda inkomishi eyodwa yamanzi. Akekho-ke omunye owaziyo, nguwena wedwa. Uphindisiwe, sekwanele. Ake sime kancane sichaze, sicubungule, sihlaziye. Okuhle ngezinkomba, ngemibuzo emide, ngophawu noma ngezimpawu zokuhlaziya ukuthi ziyathelelana. Ake siboneke. Imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Sithena isethulela isizinda. Sithena isizinda sinokuthathu. Kodwa-ke ngifuna sikhulume ngesimo senhlalo. Isimo senhlalo siyathelelana kanye nomoya nethoni. Isimo senhlalo siyathelelana futhi nodweshu, akhathalekile ukuthi udweshu lwangaphandle noma udweshu lwangaphakathi. Isimo senhlalo asisihle, kuyacatshanwa, udweshu lwangaphandle ke lolo. Isimo senhlalo asisihle, abadlali basebenzisa amagama, lawo magama ethula imizwa yabo, yithoni nomoya ke lokho. Uzothi ulalele ube ufunda amanothi ahambisana nale video. Okunye okubalulekile yisu lokujeqeza emuva. Sathi phambilini, leli lisu ulibona ngokuthi umbhali asebenzise igama elithi khumbula. Ngiyathemba ulibonile ngenkathi sifunda. Ngenkathi uThamsanqa ethi ngiyakhumbula ukuthi savumelana ngokungagodlelani izifuba, ngingazike ukuthi sekwashintsha yini. Asiqhubekeni-ke nokufunda. Ungakhohlwa ukuthi uthi ubukele ivideo ube ufunda amanothi abhaliwe. Asiqhubekeni-ke nokufunda. Sizoqala lapho sigcine khona. Uphindisiwe, sekwanele. Angene endlini yangasese asule izinyembezi esezigcwele ubuso. Uvalo kaluzibekile phansi. Umfoma izithukuthuku, imicabango iyanyathelana. Gcine ngako ukuphimisela. Nkosi yami, kodwa ungilahlelani na? Nokuba ngamtshela uThamsanqa ezwe isandla simthinta ehlombe langa kwesokudla. Ngicela ukuma kancane. Siyayibona inkulumo kayedwana isethulela udweshu lwangaphakathi lapho uphindisiwe ekhuluma yedwa. Asiqhubekeni-ke nokufunda. uThamsanqa, nokuba wangitshelani phindisiwe. Uphindisiwe, ungakhathazeki, abalekise amehlo akhe abuke phezulu ophahleni lwendlu abakuyona. uThamsanqa, ngingahlala kanjani ngingakhathazeki ngikubona ungaphathekile kahle? Wena uthi ngithule ngingasho lutho. Uyabona phindisiwe, ngeke ngikuphoqe ukuthi ungitshele uma ungafuni.
Kunyeke engikucelayo, uma usuzimisele ukukhuluma awongazisa. Abuyele ekamelweni amshiye emi esibukweni esasula izinyembezi. Uphindisiwe. Athule afe okungathi akezwanga. Eqhubeka ekhuluma yedwa. Emuva kweminyaka engaka pho ngingamtshela ngithini uThamsanqa le ndaba kungcono ngife nayo. Izingcwabe ngiphila kodwa manje ziwohloke futhi izinyembezi azesule ngendwangu yakhe yokugeza. Athi ukuzibukabuka eselungiselela ukuyolala. uThamsanqa, njengoba usulala nje, pho ukudla? Uphindisiwe. Sithandwa, ngicela uzenzele Nkosi yami, kangiphilile kahle. Asho ezishutheka ngaphansi kwezingubo. uThamsanqa emangele nje yilokhu akubona kwenzeka. Ngingakwenzeli ukudla? Uphindisiwe. Cha. Abuyise izingubo azigqume ikhanda. uThamsanqa ekhuluma yedwa. Kukhona okushaya amanzi. Akukho muntu ongavele aguquke nje. Useyagula njalo. Naye athi ukudla yidla kungehli kamnandi. Athathe esinye isitsha akugqume akubuyisele esiqandisini. Aphuze amanzi aqonde embhedeni. Ambone uphindisiwe ukuthi akalele, kepha athule nje angamphazamisi, aqome khona ukufulathela. Siyabonga, sesifike ekugcineni kwesigcawu sesihlanu. Sethemba ukuthi othisha noma abalingani sebeyothasisela emagunjini abo okufundisa. Bafundise abafundi kahle ngemiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Bafundise umoya nethoni. Bafundise udweshu olwethulwa yinkulumo mpendulwano noma yinkulumo kayedwana. Sekuzothi-ke uma ngabe sesiqhubeka nenkundla yesithupha, mhlawumbe-ke sesingabheka-ke manje ukuxhumana phakathi kwenkulumo kayedwana noma kwenkulumo mpendulwano nesenzeko. Siyabonga. Ngiyathemba nihlomulile, nisale kahle. Ningakhohlwa ukusubscribe nokuthi phela nilalele nifunde amanothi kusukela ekuqaleni kwale video kuze kuyofika ekugcineni. Ngiyabonga.